Ngo-2005 bengikhona la eLindelani la sihlala khona nomndeni. Hayi ngayithola ngithathwa amaphoyisa nje ngo-2005 January. Kuthiwa ngibulele umholi wakhona eLindelani. Okuthiwa babu uTM Shabalala ngokuyena wayephethe eLindelani. Indawo eseLindelani kahle hle from igama layo kusho ukuthi Lindelani to wait for something. Kahle hle iyiphathi yeNtuzuma, ingaphansi kweNtuzuma ngokwe-demarcation. But yena ubaba uShabalala nabanye abambalwa ngaleso sikhathi ngizothi bayengena bayithatha leyo ndawo and bafaka abantu kusamjondolo. Kwase kuthiwa le ndawo izobizwa ngeLindelani ukuthi abantu abalinde intuthuko, izofika intuthuko okwamanje ihlalani la. So kungaphezulu kobukhansela kuyena iLindelani is like indawo ayiqalile. Amakhansela befika aphume but yena remained i-leader yakhona eLindelani. So ngo-2005 wadutshulwa washona ngo-2005 January 20 phambi kwegate la kwakhe kwenye yemizi yakhe because ube nemizi I think more than 3 but ngaze u3 mina eseduze nala ngihlala khona. Wadutshulwa phambi kwegate lomunye umuzi wakhe. Mina ngase ngiyaboshwa after 8 days. Ngiboshwe ngomhla ka-28 ngashona ngomhla ka-20. Ngiloko nje uJanuary lapho ngilungisela ukubuyela esikoleni, ngibhizinisi ezinye izinto nje. Impilo iqhubeka ngokujwayelekile kumina. I was 21 years ngaleso sikhathi. Ngaphandle kokuthi bengifunda ngaleso sikhathi kunekhoza bengiyenza bese ngifundela umsebenzi. Bengumuntu othanda ukuyijimela insimbi. Ngomuntu ngaleso sikhathi obethanda lezi zinto zo-modeling sisakhula nokuyela esontweni ngisonto eMethodist namanje ngisonto khona. Izinto bengibhizi nje ngazo lezo. Angazi ukuthi umphakathi mangase wona mhlawumbe kuthi uyabuza ngoba angifuni ngithi bengimuhle emphakathini but izinto bengibhizi nazo nje ilezo. Ofuthi namanje ngisabhizi futhi nazo. But ke mhlawumbe umphakathi nawo mhlawumbe ungasho ngenye indlela but nje angazi ngiyibandakanye nezepolitiki for that matter. Ngisho ngathiwa manje kufunakala izithombe zami ngisamncane. Ngicabanga ukuthi khona isithombe ongasithola sami ngifake iskipa sa any political party even now. Ngiyahamba ngiyovota mangivotwa but ukuthi mhlawumbe ngize ngibe forward in politics. Kangena ngisho umuntu onesibhamu ngaleso sikhathi. Namanje futhi akunazo. But ke ngayithola ngithatheka. Nginabangane esontweni, nginabangane esikoleni, nabangane ejimini. Ngoba nalo ngiboshwe nakho saboshwa suthu, nalo ngiboshwe naye sasijima naye. Bafika ngilele because kwawo 12 lapho ebusuku. Ngilele ngezwe nje sengiyangaziswa umuntu embedeni. Ngendlela ngilele ngayo angibezwanga bengena. Ngaso isikhathi ngilele ekamereni ekhaya ngisayingana ekhaya, ekamereni lingaphakathi. Kusho labantu bavulile noma bavuleliwe eminyangweni omkhulu bangena then sithi bafika ekamereni. Bese ngumuntu engiyangazisa nje. And ngizitshela ukuthi umanga leso sikhathi songivusayo. Because njengoba kwakuJanuary ngilungisela ube esikoleni but kwakhona into ehofo sengilenzayo. So ngizitshela ukuthi hawu ma mhlawumbe uyangivusa ukuthi eyivuka so yetohweni. Ngivuka ngiyayinweba. Mangithi ngivula amehlo ngihlatshwa nje amathoshi nje okokuqala. Ngiyathuka ke manje ukuthi amathoshi manje kwenzakalani? Kuthiwa khanyiswa blindly. Ngikhanyisa. Ayibo. Bacwele indlu abantu la. Ibhame ezinkulu nezincane ngikhonjwe ngebhama okokuqala ngaya empilweni yami lapho ngikhonjwe ngesibhamu. Angazi manje noma ngiyaphupha noma kwenzakalani noma ngiyadutshulwa and njoba ngikhanyisa ayikho into abayigqokile njengamanje khomisa amaphoyisa la. But ke kukhona nabamhlophe. Manje ngiyazibuza ukuthi sikwenzakalani. So wena umbopha ngithi hayi mina umbopha. Baseshe endlini. Abona abantu baseshe endlini uneshow ukuthi akukho lutho. Kodwa baseshe uzusabe ukuthi hayi no engathi mhlawumbe khona into asebezoyithola ke manje. But ke bagcina bangatholanga lutho. Bathathe i-ID yami nefoni nezithombe ezimbalwa. Base bethi hayi no. Bacela ukuhamba nami khona bafuna ngibakhombise khona. Masiphuma sedlula nangomala dining room. Bathi hayi ma ungadinwa khona sicela sikhombise khona.
ngiphume nabo ngitsho ngizobona mhlawumbe imoto la ngaphandle kwegate ekhaya imoto azikho sithi ukuhamba kancane kanti angazi bayifihlile kodwa zazibhaka endaweni engabonakali makusekhaya ngiyafika imoto mhlawumbe ziwu12 imoto ezila angakafakwa insimbi lapho and ayikho into ethi kumina ngiyaboshwa manje ngiyacabanga ukuthi labantu bafuna bani ubani labathi ngiyabakhombisa yena hayi uma sifika eduze kwemoto athi omunye wabo lamaphoyisa engakazi ukuthi ngaso sikhathi samaphoyisa athi awumfake insimbi lo mfana ngifisa sengikhayela ukuphawula ke manje ukuthi ngithi ubani umfana ofakwe insimbi because manje siyabuka la mina ngedwa umfana obaba la ngithulile ngiyazibuza ngiyaziphendula and enye into ngaso sikhathi ubhuti wami ngimlama uyiphoyisa and ngaleso sikhathi I think wayeka crime intelligence or something so ngizitshela mhlambe abantu asebenza nabo laba angazi kwenzakalana ekhanda kodwa manje kodwa showcase angiboshwe ayikho idadazi ngiboshwe nje ayikho so mfaka insimbi lo mfana ngibona eza nensimbi lo moya ngithi mina ngifakelwa nensimbi manje kuthi kahle wena mfaka insimbi ngifaka insimbi ngene emotweni angaze siyabe isebusuku o12 akekho obonayo umuntu osabonile manje abantu basekhaya kuphela and ubhuti bengekho akahlala ekhaya ngaleso sikhathi zisuka imoto ziyahamba angaze siyapi angitshelwa lutho ngicine nje kuthiwa khona la ngiyabakhombisa khona mawusuke elindelane sithatha direction eya down eThekwini kudlule endaweni ekuthiwa iseNewlands kuqala lapho kubuzwa kuthiwe wena mfana nimboleleni uShabalala hawu ngavele ngahleka ireaction yami yokuqala ngavele ngahleka cause njengoba ngibopha mhla 28 lento yenzeke mhlambe a week ago akekho ngaze endaweni nambe ngazi yabona iphume nasendabeni amaphepheni like nje futhi uma waselindelani ubuzoyazi lento ubuzoyazi in fact ngayazi ngosuku cause yaduma ngosuku ngihleke ngithi mina awu bobaba mina pho izinto enkulu kangaka bathi usho ukuthini mawuthi mina pho ngithi bobaba lo muntu kuthi udujuliwe mina angazi ngiphathe ngisho ummese angihlangana nento enjalo kuthi hayi wena ucabanga ukuthi siyadlana sizofika kodwa phambili siyakhona uzolukhuluma iqiniso hayi sambe sifike endaweni ekuthiwa iseKhethomena shuthi istation sabo la besebenzela khona yeah hayi lapho kayi sangena kwenye indlu ngathi nje ibuilding ende engahlukanisiwe ngathi iholo enamatafula I think basebenzela kona nama files nani into engithusa nje ngena ngingakashaywa ngabona umbhalo osodongeni obhalwe kabuhlungwane nje obhalwe ngokubovu angazi noma ngizothi upende noma ngizothi igazi angazi ngoba kodwa ububovu umbala bhala uthi don't say angazi hayi bengicabanga sayino mhlambe ayibhayela abanye abantu abangani babo ngihlaliswe esihlalweni bangiqaqa insimbi lezi ngihlaliswe esihlalweni esinalezi lentuzana lama armrest ngiboshelwe la ngibhanqwa nesihlalo ngento engathi seat belt so nje indawo yayinyakaza kwakuyile kuphela like bese bese imlenze le iboshwe ihlanganiswe nemlenze yesihlalo so nje ngangikwazi unyakaza sikhanda nama wrist kuphela so wena mfana nibulela uShabalala and lo muntu enembulele mkhulu ndiqiniso uzolikhuluma la so mase ufuna ukukhuluma iqiniso ke uzophakamisa izithupha like kanje manje ngiyazibuza ukuthi ngizophakamisa izithupha kuzobe sekwenzeke kanjani but ngisayibuza ngisayiphendula kunomuntu omela ngemuva omunye wabo avela ngithi ngicinge enye into engayibonanga nokuyibona avela athi ngizobuya ebusweni engathi yanwebeka like yabo ishubhu leli esakha ngalihlilingi isakhulu ayithi nci yayidonza lena umoya awuphumi awungeni abola ngathi uyakhwiliza emanzini ngengqondo ijetsa ngizobamba lo moya ngiyajima kanti ngiyidlalela hayi lutho ngiyiphakamisa izithupha lezi kuthiwa ngiyiphakamisa mase ngifuna ukukhuluma ngiyiphakamisa avule lo muntu wathi mayivula ngisayibo so uthini
ngithi nani ngiphakamisa ithupha bangifanele ngikhiphele impahla so kanti usadlala umphinde lapha ayi hayi kulokho ke manje yizi ngiyiphakamisa ithupha bathi kungiziba ngingasazi noma le ithupha bayazibona noma basayibona ngathi ngayilula zibe zindeke manje ngiyiphakamisa ithupha hayi bavule ngithi hayi imina so wena wenzeni ngithi mina nje angazi nami ngenzeni hayi bangiphinde mhlambe lanto bayifaka mhlambe iwombe mhlambe ezu6 or 7 kwabayifaka khona ngazi ngayichamela angizwanga ngichama ngezwe nje umchamo sowehla sowushisa la ngicabanga ukuthi nako lokho kwangisiza ngoba mangiqeda ukuchama bake bathi kungiqaqa banginika newspaper kwathiwa ngikorobhe phansi ngakorobha phansi newspaper yabona manje ingqondo yami ebuyile ukuthi ekuseni la no la ngiyashawa lana ngoba nje bangifaka ilishuphu omunye kancane nje ukuyishayela iphansi enzi noma yini khona kunjalo ngiqale manje ngicabanga ukuthi ayino la engathi akudlalwa lana manje ngizoyithini lento inkinga yami enkulu ngiyafisa ukusho into abayishoyo but mangisho futhi ngithi mina imibuzo landela emva kwalokho kuthiwa ya wena ubuthunyuba angazi nanokuthi ngithi mina bengithi mina ngoba ngifuna bavule lento la ngiqeda ukorobha umchamo wami lo newspaper ngijinyiswe lana manje ngisengisukile ke manje esituleni lesi engasifuni ukusibona bangijemise ngishayiswa ama push up ngishayiswa ama sit ups okwakungcono nokho kwakubuhlungu kwakungcono kodwa kunalesa sihlanu ngiyakhumbula at some stage ngijinyiswa ngishaywa kwafika kumena ukuthi kufuneka ngiqamba amanga la ngiqamba amanga ukuze bangiyeke and lo mbhala kade ngubona ngifika sengeliwe manje ukuthi igama elithi angazi njengoba ngila alisebenzi kusho bona ngisho amabhunu lawa yakutshela ukuthi don't say angazi inoma yini ozoyibuzwa la uyayazi and njengoba uyazi hayi ukuthi uyazi le kude uyingxenye yayo kufanele ukuthi uyichaza kube nawe uphakathi kuyona mhlambe uyi-main character. Now I'm thinking ukuthi yini konje ngangenza ukuthi labantu baye ukungishaya ayikho into engiyifuna kakhulu ngaleso sikhathi ngingenza njani labantu baye ukungishaya ngiyakhumbula at some stage ngathi hayi no bengithunywa uThabo Mbeki ngase ngibuka ukuthi ngaleso sikhathi lo muntu ekuthiwa ngimbulele umuntu omkhulu we-IFP ngaleso sikhathi upresident obephethe bekubaba uThabo Mbeki mhlambe mangase ngenza composition around this mhlambe ikhona into engenza ukuthi bake bathi ukungiyeka kancane because into engiyilwelayo i-break udinga i-break la ngithi mangithi hayi ngithunywa uThabo Mbeki zithi ukuthi idlengelele zithi ukuhlehla kancane zambe zothi ngqungqume ekhoneni ngenhliziyo ngiyajabula ngithi kwangcono bayikholwa lento at least mhlambe ngizohamba ngejele kuyothi mase kukhulunywa enkantolo kuyovela uThabo Mbeki angaze ngihlangane naye lo ngazalwa kodwa yona i-break ngizobe ngiyitholile kanti i-break yami izoba ncane babuya lapho kwathiwa no siyakuzwa chi ubuthunywa uThabo Mbeki nihlangane phi noThabo Mbeki ngicabanga ukuthi i-age lapha yangishaya ngacabanga ngale phathi kuphela ukuthi ngithi uThabo Mbeki i-composition yami ngangayihlanganisa kahle ngathi ngisathi ngiyacabanga kuthiwa no lo muntu akashayiwa kene nimbuyisele esihlalweni ngabuyisela esihlalweni lafakwa lento esashuphu angani ngothi ishuphu but esashuphu yanwebeka ivala umoya ngafakwa lapho khona la ngaphakamisa khona ithupha but mabe ngivula ngathi ngicane ngiqaqa manje because ngangasafuni lutho manje yonke ukushawa ukujinyiswa ukufakwa lento le suffocate ngangasafuni lutho noma yini eniyishoyo ke manje enithenziwe yimina right lapho ijele ngangingalazi but ngase ngibona ukuthi ngisho ngangiyisa ejele kungcono kunala khona ngingalazi kodwa kungcono kunala ngathi mangithi hayi lonke icala lenziwe yimina kwathiwa wena mfana ungazosenza ilima wena azovela ungazi ukuthi labantu bafunani ngani manje kufunakala ibhamu la ngiyashaya kuthiwa siphi ibhamu lapho uyacabanga ukuthi akunasibhamu sengicabanga nokuthi konje ubani ke manje mhlambe ongangidayisela ke sona ke ngihambe ngiyosithenga ngibuye ngibanike ngoba phela asikho
bangishaya mhlawumbe kwazi kwathi mhlawumbe kuyoshaya 4 ekseni because nasemawindini ngangilongiqalaza because anginamakhethini lapha kumnyama. Ngiyashawa ngeyibhakela, ngiyashawa ngempama, ngiyakhahlelwa, but kakhulu into eyinzima kakhulu kungcono ukushawa lokho. Yabo le yokufakwa lento le ishubhu leli la khona. No lapha yana ukufa uyakubona. Uyabona ukuthi hayi ukufa kwami kuyinto encane. Into encane kakhulu. So ngilongibhalaza amawindini uthi hayibo kwaloku umnyama nje akusini namhlanje. I think empilweni yami loba busuku ibona ubusuku oba wabude kakhulu kunabo bonke. Until I think babona izinto engiyishoyo as much as ngilivuma icala but bayebona izinto engiyishoyo azihlangana. Until mhlambe kwasekuyoza. Yena umsesho wecala. Athi yabona mfana wami uzozufe ukhava abantu abathile kule cala. Mina ngikhava abantu abathile. Lapho ngixa ukuthi konje uba yena ngingamkhava ngishawa kanje. Ngoba ngisho ngathiwa lo muntu bekhona ayisho case ngabe sengimshilo manje. Ngithi mina ngikhava abantu baba. Athi wena ubuhamba nomngani wakho. Athi uPhumlani Nkosi umngani wakho. uPhumlani Nkosi lengigcina ngiboshwe naye waba uMakho accused. Ngijabule ngenhliziyo ukuthi at least ubala umuntu engimaziyo. And angijabuliswa ukuthi icala silenze naye. Ngijabuliswa ukuthi ngisho bangahamba bayekena lo muntu uzoba into efanayo ukuthi ecala athi wena ubona noPhumlani Nkosi nithunywe umama thizeni ukuyodubusha balala. Lo mama mbiza ngegama and umama wasendaweni Ngithi mina hayi baba akunankinga konke lokho kushoyo. Ngiyajabula mase unginike iclue ukuthi kanti into obufuna ngisho yile. Ngisho ningangishiya la mina ningibophile kanje. Uyobabuza labantu okhuluma ngawo. uPhumlani Nkosi umngani wami. Ngithi mhlambe into engaze isondeze mhlambe nale nkulumo oyikhulumayo noPhumlani Nkosi. Kungaba ukuthi ngalolu suku lesigameko mina noPhumlani Nkosi sike sabonakala ngalapho of which hayi ukuthi besiye endaweni mhlawumbe singajwayele ukuyihamba ingasekhaya lapho. Mina noPhumlani ngihamba niyombuza okay sure. Phumlani ngesikhathi uba ku January sihlala ilindelani but ufunda ehlala ePinetown ngamalume wakhe so njengoba kuvula izikole usebuyele kamalume for ukuyofunda. Ithi mina no ambani uPhumlani nimbuza lento ngisho ngishiya la but no asikwazi kaPhumlani ngithi hayi isePinetown Nazareth kanje kanje so no sizohamba nawo. Ngaleso sikhathi bokaPhumlani ngangijwayele ukuya masamba nomalume wakhe so indlela eyakhona ngqo kahle ngangayazi kodwa yabona indlela engangishawe ngayo ngathuka sengiba direct sasawungena egcekeni angazi kanjani kodwa ke sifika uPhumlani simthole sekuyasake manje siqala ukukhanya nabantu sebekhona ezitobhini lapho mina into engiyifunayo kakhulu ukuthi makuqedwa la ngifuna ukuya ejele manje angisafuni into eziningi into engiyifuna ukuya ejele nabo ngilongibatshela ukuthi nama kubuya kaPhumlani ngicane ngisejele ngangikhetha ijele kunalento eyenzeka lapho because ngangibona ukuthi hayi lokuya ekhaya vela yikho sengiyabona ukuthi no ekhaya ngiyi sengithi no ngifuna ukuya ejele nginethemba lokuthi hayi ngelinye ilanga lento iyokhulunywa enkantolo and ngihlezi ngizwa ngisakhulu ukuthi hayi enkantolo ngisho umuntu wamqambela amanga ufike vele iqiniso wa hayi uPhumlani afike banokhe amcele kumalume wakhe ngabona nje ngisemontweni mina ngifaka insimbi ngemuva ngikhathele ngabona nje bemkhombisa ngala kuthiwa ivusa ikhanda wena Nkosinazi ngilivusa ikhanda ngithi uPhumlani angibona ngiphinde ngibheke phansi ngambona evuma shothi I think wayevuma ukuthi uyangazi ngamcela kumalume wakhe bamthathe sambe naye samba ngemoto ezihlukene ngiwe Cathomena bakhuluma naye esayidini kwenye indlu nami ngilongiqhubeka ngikwenye indlu kuqhubeka isibhaxo sami angazi kuyena kwenzakalani because ubuye babuye bathi wena indaba onoloku udlala ngathi wena uPhumlani uyasho ukuthi nambulala ushabalala vele ngibonze ishazi it's I know uma uthi usaphila kahle ekhanda ngiyazi lento ngekayisho unless nimenzele into eningenze yona kucina kuthiwa ke hayi wena ibhamu ninikezwe umuntu naye bambiza ngegama futhi lo muntu ubhuti wangasekhaya ngimazi bathi no ibhamu ninikezwe umuntu ekusunguNhlanhla Ntombela. I'm like lo bhuti ngiyamazi kumina lokho ngithole relief kancane ukuthi labantu ababalayo abantu engibaziyo
ngirelieve ilento ukuthi mangabe niyobabuza bazosho ukuthi ayikho lana. Ngithi noNhlanhla Ntombela ngiyamazi ubhuti wangasekhaya kodwa ngimjwayele. Kodwa futhi naye ngani-direct nginikhombisa kubo kushawe imoto kiwe khona. Kumina konke lokhu kuyangijabulisa ngoba kuyi-break. Uma sisuke sihambile alikho lelishubhu la endleleni. So noma singaye eGoli noma singaye eCape Town kungcono ngoba kuzobe kunale break. Wama sibuyela lapha hayi khona. Sihambe kuyofuna uNhlanhla. Angana minhlanhla imibhadi lakhe yini. Kufika uNhlanhla akekho khona umoya ngane yakhe. Athi hayi nowakalelanga la ekhaya lali out. I think kwayena umoya ngane wayemdinele or something. But ke singamtholi. Sibuyele eKhethomen. Uma uNhlanhla efika uma ingane yakhe ethola ukuthi thina besifikile namaphoyisa. Awela uNhlanhla ayekhaya because ingaphesheya. Athi hayi bekufika uMbopha kuthiwa befike namaphoyisa engifuna. Bamtshele ekhaya ukuthi hayi uMbopha sesomba abantu ebusuku. Sure so sicabanga ukuthi amaphoyisa ke mawusho njalo. Lokho ehamba ebusuku ngo-12. Kufuneke manje ukuthi uMbopha ngempela ukuphi. Nomfana wasekhaya ke lo ngithi nawe iphoyisa ke kufuna ke uthi hayi kuthola ukuthi hayi uMbopha useKhethomen. Lo wasekhaya usebuza uNhlanhla ukuthi manje uhlanganiswa yini noMbopha wena kuyona yonke lento. Athi uNhlanhla angazi. Athi uNhlanhla kodwa into engiyaziyo amaphoyisa eKhethomen ayashaya. So mina ngizoya eKhethomen nguNhlanhla. Ngiyoza ukuthi bangifunelani kodwa ngeke ngize ngihambe ngedwa. Because uma ngihamba ngedwa bazongishaya. uNhlanhla eKhethomen ngalolanga wafika ngambona ngosuku lami engaboshwa ngalo ekseni namhlanje wafika ngabo 10 yena 11 emini wafika ehamba nephoyisa la ngasekhaya ekwakuthiwa lo phoyisa ngenxa yokuthi wenzela ukuthi bakhulume lento abayifuna but bangakwazi ukumshaya lelo phoyisa babehamba nalo ngohlobo lwemoto leKhondo emhlophe bafika bamtshela uNhlanhla wena kuthi unezela abafana ibhamu labafana sabadubula ushabalala ziphi lezo ibhamu uNhlanhla wabatshela ngizwa wathi hayi lento enisho ayikho labafana laba bayisontela bayimodelela kahle hle nje ngolimo oluqondile labafana abamatsatsatsa abahlangana naleyona ngisho ngathiwa bengathiwa ngibanika ibhamu bengabanikelani angibajwayeleke nje futhi yingane lezi nina hamba nofuna abantu abalushabalala bangempela siboshwe kanjalo kuqhutshekwe ke sambe inkantolo amabail ingajwe bail sambe eVerolem Court siboshwe sobabili noPhumlani Nkosi manje lo mngani wami fike kuthiwe I know sikwazi ukubanika ibail abantu icala lokhulu sihlale unyaka no half si attend nje lo elihlehla kusaphenywa this and that inkantolo sengasho ukuthi no icala ngilenzanga ngangishawa ngalivuma icala and inkantolo ngiyayitshela ukuthi into abengenza yona ngalilalanga angiyisoli ukuthi ngalivumelana because ngangibona ngizofa namanje masabaphinde bangenze manje ngisangaphinde ngilivume ngaze ngayitshela inkantolo ukuthi yabona into engangenziwa yona lapha mangase mina manje ngikwenze le yanto manje njoba sele enkantolo bese ngikubuza ukuthi mina ngabulawa ubani njoba ngiphila ungagcina ushilo ukuthi mina ngabulawa wena ngendlela wakwenza ngayo but ke ngangengikwazi ukuprove ukuthi usabangishaya gcina inkantolo no uchiya nje leli cala walenza ngezathu esingazazi ukuthi egcina ngagcina ngigwetshiwe kuze kube namhlanje le case yaswa in 5 kuze kube namhlanje ayikaze kube khona imenta wephone khona phambi kwenkantolo and ama forensic experts afike enkantolo athi they can confirm ukuthi ibhamu ezasebenza kudutshulwa umufi azikho less than 3 and ngiyahluleka mangicabanga ukuthi mhlambe babengawaqambelani lawo manga because abatholi lutho ngalawo manga oso science ke laba basho njalo abasibhamu esebenzela kumufi bayo confirm u3 or more but u3 nje bayo confirm but la enkantolo awukho ngisho sisodwa awukho ngisho fingerprint ihlambe ke kuma cartridges noma ngazi noma yini nje engaba okwe science because lokho kunye ukukhulunywa ngemlomo nokuthi ubani ushayiwe siyazi into zibuya zenzeka futhi enkantolo sesiyazi ukuthi umuntu uyafunga afika aqamba amanga but lokho kwe science at least khona uyabona but konke lokho kwakungekho shuthi ngiyacabanga ukuthi oyedwa lapha waye uRambo noma waye ubani wayishaya mhlambe kanje of which now if ngavuma icala kunina amaphoyisa willingly
indaba angayikhiphanga i-mental weapon njengamaphoyisa phela ahandlisha ama-high profile cases kwakufanele kunibalekele ukuthi if uchiya ethi no icala lenzile willingly into yokuqala kwakufanele nifune i-mental weapon why uchiya ngazange ayikhiphe is because akanayo yayingekho is because nanimshaya but ke inkantolo yakhetha otherwise kagcina igwejiwe ngoJuly 24 2006 kwakulesibili I think kwathi ubufakazi ebuncane ku-accused number 2 akaphuma goduke kukhona into amaphoyisa lawa sekhethomena leya unit seyahlakazwa into kade bewina ngayo kakhulu kuma cases ngabe baphana u2 or more bengenayo evidence bebezama ukushintsha oyedwa abe state witness so once bamshintsha ayiseniyahamba ke nabanye vele niyagwetshwa so they have tried ukwenza accused number 2 ukuthi avume icala ukuthi hayi wena uzokhishwa thani icala wawukhona lenza kodwa umbopho wadubula and lo abe nenkinga manje ukuthi accused number 2 abe nenkinga ukuthi uzoyisho kanjani lento ngoba uyazi naye ukuthi yamanga yikho I think for that nje kodwa ngiyambonga even though ngagwetshwa because leyo izongibulala kakhulu ngoba mina kwakuthi ngize ngibonakala mhlambe ngakwivicinity ye crime is because ngangiphelezele yena yobheka intombi yakhe engithathe ekhaya yabona namanje ngisahluleka ukuphendula makubuzwa ukuthi okay let's say ichiya kuwena akwenze icala why kuthathwe wena namanje hayi lo uyangihlula ukuphendula ngoba ngempela ngazi ngigwetshwa kanjalo ke uphumla Nkosi aphume ngihamba ke manje ngiyoqala isigwebo ke Westville uduma ikhanda ke lapho now njengoba ngisuka enkantolo sengigwetshwa udilika jele okokuqala nje kwathi makuthiwa dilika jele ngangicalculate ukuthi okay udilika jele njengoba ngina 21 kase ngina 22 because kwase kunyaka olandelayo shuthi indaba yami yokhulunywa njengoba kuthiwa ngizohlala 25 years udilika jele and hayi ukuthi yokuphuma after 25 indaba yakho bekuma iqala iconsider hayi ukuthi uyaphuma sengiyaqala ngithi 22 ish plus 25 ngiyazibona ukuthi yana la ngibe ngigijima ko 47 njengoba ngina 22 manje and yobe ikhulunywa ukuthi sesingamconsider lo muntu for parole beziphethe kanjani ngenhliziyo ngiyasho nalecala ngilenzanga I know ayikho into engizoyenza angihambe ngeke ngiyobhantinda ngiyakhumbula at some stage ngangisangaphakathi futhi eWestville angafuna inamba kaBabu umhlonishwa ubheki icela ngiyifuna ngaze ngiyithola ngamfonela kumakhala ekhokhwini wakhe ngaleso sikhathi ubesa Minister Safety and something kwaZulu-Natal ngiyakhumbula ngithi kuyena baba Ndosi egama lami uNkosinathi Chiya ngwaselindani ngoshile emetha kaBabushabalala ngase ngithi kuyena ngiyazi ukuthi awunawo amandla okungikhipha ejele futhi angifuni ukungikhipha ejele akona wakho lokho enkantolo but njengoba ngigwetshiwe lecala ngine show ukuthi akumina leyo nto ngitshela ukuthi abantu ababelushabalala should basangaphandle so while mina ngibhizi la serving this long sentence ngicela kube khona indlela yophenyo kulungile angakhishwa mina ngihlala but akube khona indlela yophenyo ngoba I believe ukuthi maningi ama angles angathintiwe kule matter sekuyothi makutholakala lezo zinto seniyobona ukuthi nenze njani ngoba mina ngigwetshiwe ngithi ngigwetshwe enkantolo wena ngeke ukungikhipha impendulo yakhe namanje sarenga amadlebe nami washo nje ngokukhulu ukukhulula wathi hayi wemfoka Chiya inkantolo phela ihlanye ekhanda yabo nje bigwebe wena nje shuthi wena wenze icala inkantolo ihlanye ekhanda ngabonga ngalivalo ucingo eWestville ngo2008 mina ngikutshunga ngo2006 July 24 ngo2008 October 10 this was my birthday siyajimela nje because nakhona ngifike ngayijimela ngiyajimela saNkosinathi Chiya ngibizwa ngesleep so bizo charge office ke isikhathi esiningi ngibizwa khona it's either uvukelwa amanye amacala mhlawumbe owenza ngaphandle mhlawumbe ayakufuna noma nelinye icala la ngiyazibuza ukuthi alikho phela icala ngangifuna mina ngazi kwayelele ngiligwetshwele kufuna ngaba lingifundi so iliphi linye lingifunayo manje
hey gogo orange bamphezulu into zokujima nginomjuluko ngiyakhona vele ngidiniwe ngiyafika la kunabantu abathathu bayiqhwele private babili abesifazane noyedwa wesilisa so hayi nawo abantu abakucela angibazi bonke ngiyaxaxa kuzothiwani ke manje futhi la bathi mabeqala bethi hayi samaphoyisa kwabuya la enga mhla ngishayo yabo lapha iphoyisa ngilifuna ngaleso sikhathi bathi yabo labantu ngibashaya ngempela ngizongathi ngibuye lamandla engingawazi bathi bamaphoyisa ngiyacabanga ukuthi okay abangene ibhamu ngaphakathi ejele shuthi ibhamu bayishiye lapha mhlawumbe shuthi ngamanye bayiphethe shuthi singabambana kahle hle njengamanje hayi ngithi awusingibalana kathi no samaphoyisa thina siyazi sawusazi nathi asikwazi but sikufuna sasakuthola ngilalele ngcono kwamanje indaba yishoyo cha siyahambisana bathi sisuke ePort Shepstone okay la bese kwakhona angazi umuntu okay abaqhubeka bathi kunomuntu oyilengisile ePort Shepstone ngicabanga mhlawumbe isihlobo sami engasazi bathi lo muntu oyilengisile ubhale suicide note kulo suicide note uconfessa ukuthi uyena obolushabalala and thina safuna salandela ukuthi hayi lokugcala logweba umuntu elmasi yabhenga ngo suicide note abantu ababalayo hayi engathi wena uhlangana nalena azi ngezwe inyembezi ihlala la ukuthi hayi no ngiyaqala ukuze iphoyisa likhuluma into esile kithi mina no before ngiqhubeke ngisazonibuza vele into eningi ngicela ukuyibona le suicide note na into engijanga ngifuna ukuyibona that's ayina icopy siyiphethe ifunde le suicide note lo muntu lo uyasho ukuthi hayi ushabalala obulawa uyena ubala nomngani wakhe ambiza ngegama ubala ngisho ukuthi babethunywe ubani babiza ngamagama abantu abathumile ushiye ngisho inamba zabazali bakhe ukuthi mase ngifile njobe eyibulala mase ngifile ningigoqe ngengubo nifonele uma abhale inamba kama wakhe inamba kababa wakhe inamba kamolumo wakhe nenamba ezo3 la kula bantu ababalela angimazi yena lo yibulele umngani wakhe lo athi wadubula naye angimazi ilo mnumzana ambalayo ambaza ngesibongo angimazi into ayisho nje ukuthi ukhona nonkosikazi kaMufi kule suicide note ubala nonkosikazi kaMufi thizeni uMufi kodwa lo ngimboshela but uMufi bena amakhosikazi more than one mina amakhosikazi awu3 so ubala one of those manje kuduma ikhanda ke manje ukuthi okay lo muntu ke uzibulela wabhala this kwenzakalani ke ngami manje phela ngiyagoduka ngenze njani but bona no besifuna ukuzokwazisa ngale information so kuzozanya ukuphenywa kuyaphambili but sifile ukuthi ku right ukuthi sikwazise this mhlambe nawe ubunayo imibuzo ngiphinde ngithi ngenhliziyo kuphenduleka manje le wamkhuleko wami ukuthi at least ke ngicela ukwazi phela qale kuthiwa kuzophenywa kabusha ngiyajabula ngibe ngiphatheke kambi ukuthi okay sengiyayazi lento but ngisadlele nje umongo ophethwe ile yancwadi ukuthi usekhathele yena ukuphila kanje bese yasho ukuthi yena lozibulela nomngani wakhe osibani ambeza ngegama ithina esabulala ushabalala sithunywe uSorenso ambeza ngesibongo nonkosikazi kaMufi ukuthi ithwele leyo information lo mfana uzibulalela emzini wesangoma esithile esePort Shepstone lesangoma esigcine naso kuyona leyo minyaka sitshela amaphoyisa ukuthi hayibo lo mfana wa confessa kusona isangoma ukuthi no babulala ushabalala elendelana and base balethwa emzini waso ukuthi bazogezwa isangoma siyavuma ukuthi siyamazi nalomunye wesibili obalayo ku suicide note ukuthi badubula naye sethi bafika labo bafana bombe uhlala kwami ngangizobageza and lokugcina ilengisa kuvela ukuthi yayimhlupha kakhulu le ndoda ebusuku ngoba ngathi iyacushwa le ndoda yayimhlupha kakhulu imkinya kunjani isangoma swasaveza ukuthi no yayinzima le nto ukuthi ngangamgeza lo mfana ngaze ngamnika imali e1.5 ukuthi akaqala yekubo empangeni afika athi ngimbuza etshela ubaba wakhe aqala amenze into ethile before abuye ngimgeza this is isangoma now so umuntu wesifazana leyo nto sisho sisaphila leso sangoma sigcine siapproachwa
ilo baba thizeni obalwayo naye kwi-suicide note ukuthi uyithumela abafana. Sigcina si-approachwa yilo baba ukuthi wena musuloko ukhuluma amaqiniso endabeni kaShabalala, otherwise nawe ngizokuphambanisa nemvula. Isangoma lezo zinto besiloke sizisho emaphoyiseni. Amaphoyisa agcina engenzanga lutho ngalokho until sona isangoma sidutshulwe ngo-2013. Njengoba ngikhuluma nawo nasasiseko sidutshulwe ngo-2013 bese ngizophuma nje kambe sidutshulwe ngoFebruary mina ngiphuma ngo-April. So nasasikho njengamanje. So le evidence mayisikhona from 2008 mina kodwa ngize ngaphuma ngo-2013. So from 2008 kuya ku-2013 kulo 5 years sengihleli lento ngiyayazi ke manje. Iyangigulisa ke manje. Fike ke ku-present le evidence entsha ke enkantolo ukuthi hayibo kunento eyivelile kanje. And ngenhlanhla sibuyela ku same judge, same mshushisi. Lethe judge ngiyakuzwa. Kodwa ke ngoba icase inkulu. Yona into engicasula uma kuthiwa inkulu ekabani. Yindaba benkulu manje ifake mina. So icase ngoba inkulu ke siyamnika ibail but ngeke kube yamahhala. Ngikhishwe ngebail ka 4,000. Yes was 2013 benginika ibail April 18. Ithi ngibathi bayangikhipha lapha enkantolo kuthiwa hayi kufuna ngiyokhishwa ejele. Cabanga sengisemotweni ke manje ngisuka enkantolo sengiyazi ukuthi sengine bail. Hey kuthi angehle ngisho emgaqweni ke manje. Buyele Westville. Ukufika Westville ufike kuthiwa no sekulate uzophuma kusasa. Ha. Ayibo. Kwabe ngathi angikaze ngilala ejele ngoba ngathi ngiyaqala yabo lo babusuku baphinde babudeke nabo ke manje. Mind you ukuthi mangiphuma ngebail ngine criminal record and I leyo ukuthi lo muntu okwaboshwa abhantinta kuphela then unale record. Mina ngine record ngine case pending kahle mina ngiyisiboshwa. Esingaphandle ngebail manje unyaka wes10 ngaphandle ngebail. Awukwazi ukwenza lokho ngisho ngathi ufuna into eyimsebenzi. Hala nje ngaphandle kade ngilongizama. Ushama test akhona waphasa grand ma interview mase kuthiwa ufake isithupha kancane. Kukhala into ongakazi uyizwe. So lo muntu lo isiboshwa lesi. So ngiyazibuza ukuthi mhlambe kuthiwa ngiphile kanjani. Noma mhlambe kulindele ukuthi ngize ngenze crime bese kuthiwa niyambona ukuthi isigebengu vele. So from 2013 kuza ku2022 kuthiwa ngiphila ngani. Isiboshwe singekho ejele. Awufisi ukwazi ukuthi make kwenzeka njengoba ngingaphandle because kuyenzeka ngeke ngiphuphe ngisejele. Awufisi ukwazi ukuthi mangivuka lapho ngisuke nginjani. Because ngisaliphupha manager yena manje. Vele ngiphuphe and mawuphupha iphupho liyisilima ayikho into ekunotisayo ukuthi ngathi ngiyaphupha kuvele nje kube ngathi ngempela. Ngivele ngivuke ngijulukile ngimanzi te. Vele ngithi hayazi mangibheka isikhathi lampo 1 hayi no angisalali. Vele ngibona ngathi ngizophinde ngizume angisalali. Ngikhanyisa lapha ngidlala iradio noma ngizenzele ezinye izinto angisalali ngifuna kuze kukhanye ngibabona abantu kahle ukuthi okay hayi no. Ikona nje ukuthi umuntu akawacosha amaphepha kahlehle. Hayi. Cause ekhaya nakhona bayazi mhlambe sekuyangikuba ngcono manje but noma kusenzeka but mina ngesikhathi ukuthi vele ngihlala ngedwa endlini ngivala. Ngisho ngafona ngangiyibamba. Ngisho ngasende message ngathi nangu ubani eshawa ubani. So ngingasafuni lutho ke lapho. Angifuni right angifuni CV angifuni lutho. Ngisho ngathi umuntu mhlambe siyajola naba angisafuni angithandi. So leyo nto ngiyibona ukuthi nabasekhaya inako ukubahlukumeza but mase sifikile angikwazi nami ukuyivima. Yabo nje makwafika umcabo nje qhwi. Khonto vele ifike nje isish. Ifani ngibophanga ngabe ngikuphi nempilo. No ibhlungu lento mfethu. Ukuthi ingibuyela kahle mangisuke sengingedwa. Hayi angibuyela kahle mangingedwa. Mina ngihlala ubuthongo buze bufike ngo5 ekseni. Ngihleli. Ngifuna ukulala no kubungafiki. Ngicabanga nje ukuthi hayibo. From 21 years. Njengamanje ngonyaka ozayo ngithi 40. So leminyaka ebalekile yobusha bami. La kufuna khona ngabe impilo iyangivezela ukuthi ngiyenzani impilo ngiyayibheda noma ngihamba kahle. No ibanjwe wena state. Ibanjwe wena. Ngenzeni? If siphipa mawusingangithengiwe hlisho singangiyinkabi iphi leyo mali because nine access ngangena ama bank account and took my ID took my fingerprints iphi leyo mali vethu angifuna ukamamanga abantu bangisupportile
yabona nje ngiswela amandla mina ukubabonga abantu bangisupportile, and mangithi ngiyabonga, I feel like it's too weak. Bangisupportile, even ukusupportwa umuntu kade ungacabanga ukuthi athathe isikhathi sakhe azokubona ejele, afike umunye akubuza ukuthi okay nje ubulana udinga senzeni, eyubona ukuthi nanokuthi ke nami kodwa bengingayena umuntu ohluphayo, not ukuthi ngizibeka kahle, kodwa abanye abafethu bayahlupha, bayakhompyutha abafethu ngaphakathi. So umuntu ufuna ukuthenga uliteka angaze alithenge yena esangaphana, so uyalifuna ngoba nakho sibantu uyakuvisita. No, I was not like that. Ngangithanda ama-basics, ngibe nensipho, ngibe nethoya lokugeza, ngibe nani into enjalo, otherwise okunye ngizozamela mina la ngaphakathi ejele ngoba zikhona indlela zokuzama lokho.